Kristu uNkulunkulu wethu waseNazaretha kuyo lokuthifileyo uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Baba sithembe lona egameni lamandla. Thank you Jesus. Jesus. Amen. Angiphinde ngithathe ithuba lokubingelela baba umtshali kanye nomfundisi Khumalo egameni lika Jesu Kristu, omama usisobhuti, obaba, abantwana abancane egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Haleluya. Amen. Njengoba sekushiwo ke ngokwaMpanza isibongo, mntwana kaNkulunkulu sinisiwe. Amen. Amen. uJesu wayefice yami impilo. Amen. Amen. uNkulunkulu unamandla. Amen. Haleluya. Amen. Ayikho into ethembekile nje emhlabeni. Mawufuna into enamandla, ivangeli kuphela. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ivangeli lenza izinto engenzeke. Haleluya. Amen. Lenza izinto engakaze zenzeke. Amen. Amen. Ligoba nanoma ubani. Haleluya. Amen. Nxa uthi ivangeli linamandla. Amen. So nje ngiyamkhola uNkulunkulu futhi owangisiza. Amen. Amen. Wathi kukho konke wabamba ubusha bami. Amen. Yes. Wayenza impilo yami isebusheni, uNkulunkulu ngahlangana naye. Haleluya. Amen. Wangibamba nakulesi sikhathi lapho sengibona ukuthi yabona ke kulesi sikhathi, yabona lesi sikhathi obonayo ukuthi yabona nje manje izono ngazidla kwizidleke, kodwa uJesu wafika. Amen. Haleluya. Wayilekelela kakhulu impilo yami. Ukulokho nje ngisindisiwe bazalwane, ngingumntwana kaNkulunkulu. Amen. Ngomsa kaNkulunkulu. Cela sifunde izwi lenkosi kulesi sikhathi egameni lika Jesu kwabaseRoma chapter 10, sifunde iverse 1 kuya ku4. Roma chapter 10 sifunde verse 1 ya ku4. Bazalwane, ukulangazelela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo ngokungukuba basindiswe, ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa kungengekuqonda, ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa kungengekuqonda, ngokuba bengakwazi ukulunga kaNkulunkulu, befuna ukumisa okwabo, abakuthobelanga ukulunga kaNkulunkulu, ngokuba bengakwazi ukulunga kaNkulunkulu, befuna ukumisa okwabo, abakuthobelanga ukulunga kaNkulunkulu, ngokuba isiphetho somthetho nguKristu kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Amen. Amen. Inhliziyo yami ifisa ukukhuluma ngalokho okufiswa uMpostoli Pauli ngabaJuda bakubo. Amen. Ukuthi abaJuda bakubo uyalangazelela ukuba nabo bafike ensindisweni. Amen. Ngoba kwesinye isikhathi bazalwane, ayikho into enzima njengokufika kwensindiso kumuntu osesontweni. Amen. Haleluya. Amen. Uyabona ukufika kwensindiso yomuntu osesontweni kunzima bazalwane, ngoba imfica ethu right. Hey Jesus. Haleluya. Amen. Ngoba kusuke kungekho ngempela athi naye mayebuka iqalaze athi ngempela lokhu ngiyamdinga uNkulunkulu, ngoba uthi aningiyathandaza abafunani kimi, aningakwenza ukuthi ngiyanikela sekufunakalani manje. Ngoba ziningi izinto nezathu umuntu osenkonzweni okhonzayo abanazo. Haleluya. Ezenza kube kukhuni. Number 2, ezinye into enza kube kukhuni ilento yentshisekelo. Amen. Into ebuyikwenze futhi kube kukhuni ukuthi
Hawu bazalwane, uyashisekela. Amen. Uyamazi umuntu oyaSunday to Sunday. Angaphuthi kuyo yonke into. Kodwa kutshola ukuthi noma engaphuthi kunjalo, kodwa akasahlangane nokwazi intando kaNkulunkulu. Amen. Noma kwenza konke, kodwa inkinga yakhe yodwa akakaze ahlangane. Amen. Nokwazi intando kaNkulunkulu. Amen. Ingakho lana umpostoli uPaul enalokho ngoba abaJuda bawuphethe umthetho. Futhi bayazazi ukuthi bayisizwe sikaNkulunkulu. Futhi banayo yonke insizakalo eduze kwabo, banalo ithempeli, bayangena emasinagogeni, bayakhonza amasabatha ngamasabatha. Kodwa inkinga iyodwa, abahlangene nomsindisi. Amen. Hallelujah. Amen. Manje kule ncwadi ingakho aligqamisa ivangeli lakhe, uma ezobalobela aliveze libe sobala ukuthi leli ivangeli enginalo elithi umuntu uma elitholile ebese thola ukulunga kaNkulunkulu. Amen. Akathi masetholile aphile ngokulunga kwakhe, kodwa uthi uma esethola avela aphile ngokulunga kaNkulunkulu. Amen. Ingakho emachapteni okuqala uzomuzwa eveza athi anginawo amahloni ngevangeli. Ngoba leli ivangeli lingamandla kaNkulunkulu. Amen. Kube insindiso kulowo nalowo, kusukela ekukholweni kuye ekukholweni, kazimulweni kuye enkazimulweni, ngoba ivangeli uma lifika linamandla. Oh Jesus. Bese ebabona ukuthi noma benjalo, ebese eveza ukuthi nani nina abezizwe nithi mani ibona nithi hayi. Hallelujah. Amen. Nathi singcono. Amen. Amen. Ongakholwa uthi mina ngcono ngoba ngiye esontweni. Amen. Okholwayo uthi mina njani? Bobabili abantu bathi bangcono. Amen. Ngamamazwi owezizwe, umGreek uthi ngingcono mina ngoba ngiphethe umthetho kaNkulunkulu. UmJuda uthi mina ngingcono ngoba ngiliphethe iBhayibheli ngiyanjalo. Amen. Bonke laba bantu bazibona benobungcono babo. Oh yeah. Ingakho uma esazoveza uzothi nani nina bangaphandle enithi alingene emasontweni, kodwa qalazani nibuka imvelo ukuthi uNkulunkulu uzambulile ngayo. Amen. Ningacabanga ukuthi ijudgment kaNkulunkulu iyoniyeka ngenxa yokuthi alingene emasontweni. Amen. Noma ningangeni, kodwa imvelo iyanifundisa uNkulunkulu. Bese thi nani niphethe impela imithetho kaNkulunkulu, kodwa lona lemthetho iyanifundisa ngoNkulunkulu. Amen. Bese zothi bonke bonile basilelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Amen. Esethi bonke bonile, ngamanye amazwi ulahlo sontayo alahle nosethaveni, athi bonke ngoba bangaphansi kwani kwesono. Amen. Bese kubona ukulunga kunjani? Akukho. Hallelujah. Amen. Bese kuveza abazalwane, bese ezoveza example ukuthi uyabona uma sikhuluma ningacabanga ngoba uAbrahama phela wakholwa. Amen. Wesenjani? Walungisiswa. Amen. Kwabalelwa kuye ini? Ukulunga. Noma ningaya kuAdam. Amen. Ukhona uAdam oqala, kodwa uNkulunkulu wabe waveza omunye uAdam wesibili. Ngamanye amazwi kukhona ukulunga okuvela ekukholweni. Hallelujah. Bese kukhona ukulunga okuvela kubazalwane ekukholweni. Ngamanye amazwi kukhona ukulunga okungaveli ngemizamo yomuntu. Kukhona ukulunga okungaveli ngokwenza kwakho, kodwa ngokukholwa kuphela enkosini uJesu. Amen. Ingakho mase iveza nalapha chapter 3 bese veza bese shaya ngenothi eliphezulu lapha ko chapter 8 eseveza ukuthi hawu mangabongwe uKristu Jesu inkosi owabuye wathi noma umthetho usehlula kodwa wafa endaweni yethu ukuba achithe lokho kusehlulayo. Amen. Amen.
Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu wenza ukuba uJesu afike enyameni ukuze achithe isono enyameni. Lapho sesifunda khona bazalwane, uyaveza ukulangazelela kwakhe. Uthi hawu bazalwane, noma nani ninayo intshisakalo, kodwa nami nginayo. Eyami intshisakalo ukuba nisindiswe. Eyami intshisakalo nemthandazo yami engiyikhala imini nobusuku. Ngoba kumnandi bazalwane ukuthandaza, uthandazela ukuthi umuntu asindiswe. Amen. Hallelujah. Ube nayo leyo ntshisekelo yokuthandazela umuntu kanjani bazalwane asindiswe. Ngoba bazalwane ukuhamba isonto bazalwane ngeke usize ngalutho uma uJesu engekho. Kuhle ukuhamba ini bazalwane? Kuhle bazalwane, asingaqali singathi akuhle. Kuhle nezwa bazalwane. Kuhle. Kodwa akusipheleli lapho bazalwane. Amen. Usukhona phakathi akupheleli. Uma usulizwile izwi kaNkulunkulu, thatha isinyathelo sesu. Amen. Ingakho ke besethi inhliziyo yami nokulangazelela kwami, imthandazo yami ukuba bakithi basindiswe. Uthi ke into ebabambile futhi nengibafakazela ngayo banayo intshisekelo bazalwane. Hallelujah. Ngoba abantu banayo bazalwane ini bazalwane intshisekelo. Intshisekelo abantu abanayo ngendlela abanayo ngayo, abanye banikela ama-1000 emasontweni abo. Abanye bakha izindlu zamasonto, abanye bahlobisa izinto zonke, kodwa bese besazela ukuthi intshisekelo yabo ithe imisihamba yaba nganalo ulwazi lokuthi akumsebenzi esiyenzayo eyothokozisa uNkulunkulu. Amen. Kodwa ukwamukela indodana Jesus. okuyosiza uba sibe ngabathokozisa uNkulunkulu. Amen. Ngamanye amazwi kuhle bazalwane ukunikela nezo bazalwane. Kuhle, kodwa kuhle kakhulu uma umuntu ekwenza ebuyisene noNkulunkulu. Amen. Kuhle kakhulu uma umuntu ethe yenza yonke intshisekelo. Hallelujah. Amen. Ngeke ngibuke bazalwane makuyisikhathi sokudi, hayi ziyaphambana imoto. Amen. Phambane lapha nalapha nalapha nalapha. Uthi uzomuntu uthi sewahlangana noJesu athi mina ngiyakholwa kodwa hayi lokho kusindiswa. Amen. Athi ngiyakholwa kodwa hayi lokho kanjani kusindiswa. Kodwa inhliziyo yami nokulangazelela kwami ukuthi basenjani asindiswe. Ngoba uma umuntu esesindisiwe kufika lapho esenolwazi lokuthi ungubani uNkulunkulu. Amen. Ngamanye amazwi ufikwa ulwazi olupheleleyo, uyisithombe sikaNkulunkulu nokuthi udingani. Amen. Ngoba umuntu uma esafika entsindisweni uthola iqiniso elingunga impilo yakhe. Yeah. Uma ufika thola iqiniso elimile ukuthi hawu ngake ngayibambezela. Amen. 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 Abanye base bafisa ukuthi reverse isikhathi athi uNkulunkulu wakwenza ngamabomu lokho. Yeah. Amen. Ngenxa ukuthi iqiniso baselembulikwe bazalwane yilona likwenza ukwazi ukukhonza uNkulunkulu ngendlela eyiyo. Manje lithile izwi lenkosi uthi ngiyabafakazela banayo intshisekelo kodwa intshisekelo iwrong. Amen. Intshisekelo yabo ize iphume eceleni. Uzethi ngenxa yokuthi abakwazi ukulunga kaNkulunkulu. Ngenxa yokuthi abakwazi ke bahamba ke bakhe iqogogo zokulunga kwabo. Amen. Uma bengakwazi okaNkulunkulu ngamanye amazwi bayazakhela ukuthi ikuphi ukulunga okudinga uNkulunkulu. Amen. Ngake ngathi ngihambela imizwa kwendawo mase sifika kulowo muzi uthi mina mama noma ngayi nje sontweni kodwa ayilungile. Angifani namakholwa ahleba. Amen. Awu ngasho nje Nkosi yami nami ngiyilo shikholwa ngoba ngike sothi nami ngibalwa kubo labahlebayo. Ngoba phela ngoba ngikela ngiza ngoba ngiyikholwa nje nami futhi. Amen. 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 Wonke umuntu kuba nento bazalwane ayikhandela yona, ajaje ukulunga kwakhe ngendlela azikhandela yona, ukuthi hayi mina ngoba ngenza kanje suthi uNkulunkulu ngilungile phambi kwakhe. Amen. Amen. Ngoba mina ngenza kanje suthi mina njani ngilungile phambi kaNkulunkulu. Uthi ngendlela bazalwane abekho abantu ababeshisekela umthetho njengabaJuda. Amen. Amen. Futhi ngendlela ababeshisekela ngayo babese beqaphele ukuthi ubani ophulayo. Amen. Amen. NoJesu nje ungena esiphambanweni intshisekelo leyo. Amen.
uzale ngesiphambanweni ngenxa yokuthi babeshisekela umthetho kabazalwane kaNkulunkulu uthi nangephula isabatha asimbambe. Amen. Nangenza ukuthi nangephilisa abagulayo. Amen. Nangenza ukuthi ngesabatha pho. Amen. Ingakho bonke lentshisekelo yabo yayikhona kodwa yayingenakho ukuqonda kaNkulunkulu. Ngoba kuyenzeka abantu bashisekele impela babe nogqozu bezwe ukuthi banalento yezili empilweni yabo ethi uNkulunkulu ngiyamdinga kodwa inkinga bese kusala ukuqonda. Amen. Bese kusala ulwazi. Amen. Ngoba phela abazalwane noma ungashisekela kanjani uthatha uJesu wambeka ngemuva. Hayi. Haleluya kejile. Ngendlela neqiniso nokuphila. Ngamama umthatha uJesu wambeka eceleni usuhlahlekelwe yini indlela. Ngamama si direction yakhe ayisabhekile njengendlela uNkulunkulu asho ngayo. Ingakhathi bashisekela ebesethi ke lokhu bakwenza ngokungazi ukulunga kaNkulunkulu bese befuna umiso kwabo ngoba abafuna ukuthobela kaNkulunkulu. Amen. Amen. And eyabona enye into bazalwane esilimazayo. Ngeke ngibuyele kithi bazalwane ke thina. Thina iyodwa bazalwane. Sinalentshisekelo bazalwane. Sinayo nathi intshisekelo nezi bazalwane. Kodwa yethi intshisekelo hayi bazalwane ilezi zinto esayitshelwa omkhulu nogogo. Nezi bazalwane. Eyethi intshisekelo ilezi zinto esayitshelwa obaba nomkhulu. Amen. Amen. Manje mase kufika ivangeli noma lisibiza lithi asidedele sithi asikwazi ukudedela izinto zomkhulu. Ngendlela esinentshisekelo ngayo sishisele ongenani singathi iNkulunkulu plus. Kodwa sikwazi ukudedela ngoba lokhu sinentshisekelo yakho. Ongenani singathi iNkulunkulu plus ngoba intshisekelo yethu ithi asifisi ukulahla. Noma uNkulunkulu ethi akulahlwa. Amen. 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 Ulwazi esinalo bazalwane ilona olusibambayo. Amen. Omunye zathi awu ngake ngaya mina nje kwamthandazi yaphila ingane yami ethi lapha masebethi asingayi. Ngoba ulwazi olumbambi leyo. Ani mina ngayilungisa izinto zalunga ngempela. Amen. Amen. Zalunga isikhathi singakanani. Oh yeah. Inkinga ka obusa kubuka lokho. Uthi zalunga isikhathi singakanani. Awubusa kubuza ke lokho. Kodwa ujabulela ukuthi zanjani? Zalunga. Abanye azathi ngeke ngikwazi mina ukudedela abakithi engibaziyo. Thatha uNkulunkulu engamaziyo. Amen. Hey kanti unamandla amandla akha lapho ke. Uthi simthanda singambona ngoba siyamkholwa. Amen. Ngoba ukukholwa yilokho kushintsha thina. Amen. Kusenza sifane naye. Amen. Amen. Sithi sikhona singabonakala ukuthi singobani. Amen. Amen. Engathi lamandla ukukholwa asisiza lapho bazalwane. Amen. Leyo ntshisekelo bazalwane iyahluka bazalwane. Amen. Amen. Kodwa nami ngiyashisekela bazalwane uthi kuleli tende sisindiswe sonke. Amen. Nami ngiyashisekela uthi kuleli tende sisindiswe bazalwane sindiswe sonke. Amen. Amen. Noma ngabe usuyiphatha isikhathi eside leyo ntshisekelo yakho kodwa sengathi ungayilahla nje. For umzuzwana. Futhi aziva ngenibazalwane. Ayiva nginamandla. Bazalwane angisho lokho ngoba ukuthi ngikhuluma mina yabo lento bazalwane ngoba ngisho nje ngisho ngoba nami ngingafakaza kuyindawo ukuthi yasi mina nganginayo lento ukuthi abantu abasindisiwe ngibafuni. Jesus. Ngisho ngemncane bazalwane ngithi abantu abasindisiwe yani angibafuni. Amen. Amen. Ngoba ngiswa sayisibe sihambe eZion phela thina lapha eZion kwako ukuthi mase kulokhuzana mase kwenziwe ilata bese umuza sebhonga umuntu njengoba bala ekhaya sothula ke silalele bese yasho kubaba ekhaya uzwe ngempela bazalwane iphimbo ngathi uye ngempela ulizwe iphimbo ngathi uye ngempela. Amen. Ulizwe iphimbo uthi awuye ngempela.
sesiyolalela ke ake emva kwalokho sikuthi noma singenzani ke emva kwalokho ke ngisho ngathi lo weva seqedile noma ngathi ahlabe 7 sesingahlaba 7 ngenxa ukuthi nje sizwe izwi likaBaba noma sizwe izwi likaMkhulu. Amen. Sengasenzisa yonke into noma ngabe esenza isense kodwa njengoba lokho esibambileyo. So ngangina konke indawo ukuthi manje mabethi idlozi alikho mina ngake ngamfa ekhulu. Amen. Kusho kanjani njengoba baningi bazalwane abasabambelele esinsikhathi bazalwane lento isibamba ngisho sesindisiwe kwesinsikhathi. Amen. Amen. Usizwe sesinasemncwabeni sesikhuluma nonto othuleyo. Amen. Amen. Ngiyangitshela nabantu ukuthi sesandele rest in peace kulezi insuku. Buzo sisho kubani masithi rest in peace. Masithi lala ngokuthula. Sikhuluma naye noma sisho ngokudabuka noma sisho kuyi. Ngoba le insila bazalwane le intshisekelo yethu. Esenza sihlukane noNkulunkulu. Jesus. Ngoba yonke lento bazalwane lento le insila yethu. Esenza sihlukane nobani bazalwane? uNkulunkulu. Uthola ukuthi noma uNkulunkulu siqonde kaNkulunkulu kodwa mase sifika lana sibambeke bazalwane. Kulezi zinto esakhula nazo. Amen. Mase kufika kulezi zinto ezatshalwe ebuncaneni bethu. Ingakho ngeke ngithi bazalwane, bazalwane kulesi sikhathi sekufuneka isikhathi esihle ngoba makumbuleka abantu abakholwa uJesu sekufanele sisala umthetho kaNkulunkulu uzufana nalensile esinayo. Amen. Lapho abantu bengeke benze lutho bengathintanga uNkulunkulu. Amen. Lapho abantu abangeke benze ngisho ntoni bengamthintanga umdala wensuku. Amen. Kodwa ngenxa yentshisekelo esinayo isenza noma simkhonza uNkulunkulu kodwa sithi Nkosi yami kuzosalelani lokho ngoba noma ethi uNkulunkulu akusale kodwa sithi hayi bakithi mase sesilahla konke. Amen. Ngoba lentshisekelo ingakho akhuluma kangaka nje uMpostoli Paul uyayazi lentshisekelo bazalwane. Uthi lentshisekelo yayingenza ngibathatha abazalwane ngibalethe phambi kwababusi babulawe phambi kwami ngenxa yentshisekelo enganginayo. Ngingafuni lutho into ethinta ivangeli. Amen. Kodwa njengoba sengiphenduka uthi intshisekelo yami ukuthi nabo bakithi ngiyayiqonda into abakuyo. Futhi ngiyakuzwa lokho kushisekela kwabo ukuthi bayamshisekela uNkulunkulu ngiyabafakazela kodwa inkinga akungengakuqonda. Amen. Ngoba nami ngangibheke ngibheke eDamaseko ngishisekela umthetho kaBani bazalwane kaNkulunkulu. Kodwa engizovala ngakho uthi ngasekugcineni kodwa isiphetho somthetho uKristu. Amen. Amen. Isiphetho somthetho yini bazalwane? uKristu. Uyabona isono bazalwane sisenza singakwazi ukwenza lutho. Yeza bazalwane. Amen. Isono sikwazi ukuthi singakwazi ukwenza lutho. Amen. Amen. Isono nje sisenza singakwazi ukwenza lutho singakwazi nje. Ngisho ngabe uyakubona okuhle kodwa ungakwenzi. Amen. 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 Ngisho ngoba noma uyakubona okuhle kodwa unjani ungakwenzi. Ngiyafisa ukuyikalekisa le nto bazalwane sengifuna ukuvala bazalwane. Kodwa ngifuna ukuyikalekisa. Ukuze sibone bazalwane ukuthi le nto yesono ukuthi yenza njani bazalwane. Neza bazalwane. Ngicela aluze ngapha. Eluze ngapha. Ufuna ukuyikalekisa bazalwane siyibone le nto. Isono senza singakwazi ukwenza lutho. Amen. Amen. Isono into esiyenzayo
empilweni yomuntu siba njengentandela niyezo bazalwane. Siba njengani? Ngamamazi simbopha umuntu kusukela kuze kuyofika ikhule sami. Amen. Amen. Noma ngingambophile ke siyaweni kodwa ngicela ukumbamba. Amen. Uthi na umthetho ke. Umthetho uthi phakamisa izandla. Umthetho uthi phakamisa izandla. Phakamisa ala. Manje uthi umthetho phakamisa izandla. Ayiphakamiseka ngithi bazalwane. Ngenxa yani? Sono. Ngenxa yani bazalwane? Yesono. Hayi ukuthi akathandi. Niyambona ukuthi uyazama. Banjiwe. Amen. Amen. Isono lesihlupa ngeke sibambe kanjani. Bese emva kwalokho sikukhahlela ke. Siba umasa kuwe. Sibe umbusi kuwe. Sikwenzisa izinto ongathandi. Amen. Ingakho umpostoli Paul ngiyawubona umthetho. Kodwa ngiyathanda ukwenza okuhle. Amen. Kodwa akwenzeki. Jesus. Kodwa lokho engingathanda ukwenza ikona ngikwenza kakhulu. Amen. Ngoba umthetho ungibambile. Amen. Ngoba hayi ukuthi umthetho mubi muhle. Amen. Nami ngiyathanda ukulalela abazali bam. Mabethi angingabuye ebusuku nami ngiyathanda. Kodwa ngenxa yesono sengibambileyo angikwazi. Noma bengishayile ngiyabuza ubuhlungu. Kodwa inkinga ngikwazi ukuyikhulula. Amen. Futhi angikwazi ukuyiyekisa. Ingakho kukhona abantu namhlanje azokutshela ukuthi mfowethu lempilo engiyiphila ngiyithanda. Musumbuza ukuthi awuyeki ngani pho? Athi angikwazi. Amen. Yebo, ngiyathanda nami ukuphila kahle. Bazalwane, ngicela sivumelane sonke. Ukhona nomuntu owayikithi nje yabo nje mina mangingakhula ngoba yiphara. Ukhona nomuntu owathi mangingakhula ngoba isidako. Ukhona nomuntu owathi mangingakhula ngoba isigebengu. Ukhona into yonke into bazalwane ongayibala. Amen. Amen. Nonke leyo nto bazalwane. Inkinga isono. Amen. Iskando sokuqala ukungakholwa. Bese kuzala ke lezo zinto esizenzayo. Eyibonaka la. Kodwa ngenxa yokuthi isiphetho somthetho uKristu. Amen. Amen. Yini kube isiphetho somthetho uKristu? Ukuthi uKristu lokho kufuna umthetho kugcwaliswa kuye. Amen. Amen. Bese ethi uKristu lokho kufanele ukwenze sengikwenzile mina. Yeah. Mina sengikugcwalisele lokho kufanele ngabe kubizwa ukukwenza. Iyodwa into ofanele kuyenza wena thatha mina. Amen. Ukuze kuthi lapho ongenamandla ngoba umusa wami uzokwenzisa. Kuthi lapho ongakwazi ukwenza khona kuthi ungenakho ukulunga kodwa uNkulunkulu ebese deposit ukulunga kwakhe. Amen. Uhamba empilweni uthola ukulunga uzibuza ukuthi leyo nto engangiyithanda kangaka yaphela kanjani. Amen. Ingakho umuntu uma efika kuKristu angikhathali noma ngabe ubedla ama drugs kangakanani kodwa uma ekwamukela uJesu kuyanqamuka ngaleso sikhathi. Kusale nje ukuthi phela kunaleya lokosana le kodwa angawahle. Amen. Yini angawahle ukuthi usegcwaliselwe uKristu leyo ndawo. Amen. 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 Ngoba yonke into bazalwane angikhathali bazalwane noma ngithi ingakho ethi uKristu lana embhalweni isiphetho. Ngamamazi umuntu masingakade uphosa phela asephansi komthetho kodwa sesiphansi komuzi. Ngoba lokho esinganamandla ukuzenzela usesenzela uKristu. Amen. Ngamanye amazwi bazalwane ingakho athi ngishisekela ukuthi basindiswe. Ngoba ukusindiswa bazalwane ukwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni. Amen. Kusho ukuthi uphila iyasuswa uyakhululeka maqondana nesono. Ukuba isono sihambe singabe sakubusa. Kodwa uhamba ubuso ubani? uKristu. Manje kuKristu khona inkululeko. Amen. Hallelujah. Amen. kuKristu khona yini bazalwane? Inkululeko. Amen. Phakamisa izandla. Phakamisa izandla ali. Yabona usenzani? Sekhululekile. Sekhululekile ngoba kuKristu
yini akhulele ngoba uKristu bazalwane ufika siqaqe neza bazalwane afika siqaqe intandela yani yesono ngoba kuKristu yena yedwa ingakho lithi iBhayibheli uma intandela yesono siqaqiwe athi bhekani kuJesu ngoba ukumbuka nje bazalwane amen haleluya amen ukumbuka ziyashintsha ama-action okwenza kwakho usuku nosuku uhamba ubheka uJesu usuku nosuku uyaguquka amen kuthi izolo kade uyikuthi uyibona ukuthi nayo impilo yami ihamba ishintsha nayo impilo yami ihamba ishintsha ngenxa yokubuka uKristu ingakho lithi mbhekeni yena amen ongumqalisi nomphelisi okholwa kwethu uyena kuphela bazalwane ngisotshe ebusuku bazalwane ukuzibambezela ukukholwa ngaphandle kokusindiswa amen ukuzibambezela ukukholwa ngaphandle kwani okusindiswa futhi ukuzibambezela ukuzitshela ukuthi ungcono ngenxa ukuthi awukho esontweni amen amen ngoba ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyojaja ukuthi awungenanga endlini yenkonzo kodwa uyokubukisa imvelo ngoba uNkulunkulu ukuthi uyakuvusa ekseni buka lapha nje ukuthi uNkulunkulu ukanye nawe wena uhamba endaweni ezingozi kodwa awufi kuze kwena namhlanje amen uhamba endaweni ezinzima ofanele ngabe ngempela kade kwaphela ngawe abanye ohamba nabo abasekho kodwa wena ukhona Jesu ngenxa ukuthi uNkulunkulu ukhona bazalwane amen ingakho kwesinye isikhathi abanye abantu baze bathi hey umuntu owenza kabi uhlala isikhathi eside ingenxa kaMusa kaNkulunkulu bazalwane ngoba uNkulunkulu akafisi ukufa komuntu amen engekho ngcwele amen ngoba umuntu make wafa engekho ngcwele iqiniso ke lelo bazalwane akayi kuNkulunkulu Jesu siyabonga mfethu amen amen kodwa isifiso nokulangazelela ukuthi abantu banjani basindiswe ngoba lokho kuhle emehlweni kaNkulunkulu amen wathanda bonke abantu kuba basindiswe amen nawe uNkulunkulu uyathanda amen nawe uNkulunkulu uyathanda ngoba uNkulunkulu ethanda ukuthi nawe usindiswe kanjalo uNkulunkulu uwabekile amandla umsa wakho ubonakalisiwe kubantu bonke amen bonke abantu akasekho ongayishayile isifuba athi mina nginjena nje ngenxa ukuthi angitholanga ivangeli nginjena nje ngenxa ukuthi kodwa uNkulunkulu ukuvezile ngakho ngosobala ebusuku cela siphakame sikhuleke kulokho nje ukuthi Nkosi mina ngakaze ngikwemukele njengenkosi nomsindisi kodwa ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ebusuku ngiye kuKristu oyisiphetho sakho konke amen ngiye kuKristu anginawo amandla ngoba bazalwane ngempela ngeke haleluya uzethe omunye hayi mina ngiyoye esontweni mase ngilungise 1 no 3 awamandla angayeke ukuthi ngeke uzokuyeke mntaka baba koze kushona ilanga umusa uNkulunkulu anginikeze wona uyozuphela emehlweni kodwa yana kuye uyena olungisisayo amen uyena obalungisisayo nathi safika singenjena kodwa uNkulunkulu wasilungisisa amen nathi asisho sikubambile kodwa usuku nosuku siyambheka umqalisi nomphelelisi amen ukuze ukuphila kwethu kuveza yena yedwa kuphela amen ebusuku uma ekhona phakathi kwethu ethi sengizwelele iqiniso ukuthi kanti ukuyibambezela kungaka empilweni yami amen ngiyayibona ngiyamkhonza impela uNkulunkulu kodwa bengingazi ukuthi kanti ngimkhonza kanti ngigejile icebo amen ngiyambonga impela uNkulunkulu ngiyambona ukuthi ukhona phezulu kwami impela bengangena esontweni kodwa ngiyabonga ukwazi ukuthi kuKristu iyalungisiswa impilo amen nami ngicela uKristu ayilungisise impilo yami amen yebo amandla esona ngibophile kodwa nangumqaqi weyiboshwa nangumqaqi wababoshiweyo ngoba uKristu yena yedwa owuthulula umphefumulo wakhe ukuze thonke sikhulule